Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwe enduduze esikhuleni zokuxhumana emva kokudlula emhlabeni sukwini lezolo kwehlabani somsakazi WoKhozi FM uBheka Mchunu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijoinele likhasi wamuyelekela igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Silokhu siqume njalo isilile esikhuleni zokuxhumana emva kwezindaba ezibhlungu zokudlula emhlabeni kwehlabani somsakazi WoKhozi FM uBheka Mchunu. Izindaba lezi ezwakala usukwini la izolo ntambama esishiye abaningi bebambe ongezansi kanti ke balokho bekhale nxa zonke abantu ngazo lezi ndaba ezibhlungu. Kanti ke lezi ndaba ziqinisekiswe ongumphathi WoKhozi FM namhlanje ekseni ohlelweni luka Sipombatha kanye noBroza Buthelezi. Usibongi ongumphathi WoKhozi FM uyena ke othe waqinisekisa lezi ndaba uthe bathole ngolesibili ukuthi uBheka akaseke emhlabeni bavumelana nomndeni ukuthi bangaqale benze isimemezelo. Uqhube wathi ngicabanga ukuthi into eyaziwayo kakhulu ukuthi uBheka ubengaphathekile kahle isikhashana ubebambekile nje impela kwase kumenela ukufa osokwini la izolo. Ubeke sedlulisa amazwe enduduzo kumndeni nabangani kanye nabalandeli bakhe nezihlobo. Abantu nasesiguleni zokuxhumana balokhu bewaphose njalo amazwe enduduzo bewabhekise umndenini wakhe uBheka Mchunu. Uphindile Mbulazi uthe usikiya ngengoma ngeke uphinde ube mnandi ubengachemile ubedlala ingoma nje kuphela. Ufuze zanokuhle uthe awu kwaze kwabhlungu wabe esefaka ama emoji akhala. Uzandile Magumedu uthe ulale ngokuthula amacingwana umoya wakho sengathi ungalala ngoxolo. Precious Siphe uthe ngiyakhala Nkosi yami ngecrush yami uBK Ratata sengathi angalala ngokuthula. Umndeni nabasebenzi bedudu uzeke kanye nabo bonke ke abasondelene nakho khona kubhlungu silahlekelwe seyizwe. Unhlebza Nhle uthe lala uphumule ecingwane nyanda yomkhonto sobonana kwelizayo zikuhlangabeze kahle izinyanya zakho wabe esefaka majuba. Ubusisiwe Mchunu uthe lala ngoxolo macingwane sohlezi sekukhumbula indaba ezethu. Usiphe kuhle uthe hawu bakithi kwaze kwabhlungu kufika kwesikhathi sika BK bandla alale ngokuphumula umacingwane. Bafethu ke maningi kakhulu ama comment ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi comment section ngalo lolu daba.